You are sick in your body. You have high blood. You have sugar diabetes. But the word says, by his stripes we are healed. So ngamanye amazwi asizophila kwi-era ye-high blood. Siyophila kwi-era ya by his stripes we are healed. When we wake up, we are not going to worship the high blood, but we will worship his stripes that we are healed with. Nikhona bazalwane? Uma uvuka ekuseni uthi ngemivimbo yakhe nginjani ngiphilisiwe. Uthimule kuze kuphuma amafinyila uthi ngemivimbo yakhe ngiphilisiwe. Lishaya ipain ulizwe ukuthi lithatha umoya uthi ngemivimbo yakhe ngiphilisiwe. Nabathi kunjani awusabatsheli ngepain ubatshela ukuthi ngiyaphila ngoba ngaphiliswa ngemivimbo yakhe. Ngaphiliswa. Lokho kuzayo kuzotesta impilisi enganikwa yona. Do you know ukuthi you are healed? Are you aware that you are healed? Are you aware ukuthi you are not an easy target? Are you aware how covered are you? Nikhona bazalwa? Inkinga ezizempilweni yakho zizochecka. Are you strong or are you weak? Do you know who you are? Do you know who you're walking with? Do you know who's your cover? Do you know what your God says about you? Nikhona bazalwane? Uma athi eBhayibhelini othinta wena uthinta uhlavu lweso lakhe, akakhulumi ngabantu kuphela, ukhuluma ngisho nangezifo. So you need to command isifo emzimbeni wakho. Usitshela ukuthi hey ngikuzwile bathi ukhona uvakashile ndoda. Ngicela usheshe uhambe, you are not welcome here. You do not belong here. Utrespassile. Ungenela bekungamelanga ungene khona. Ngiyezwa bathi ukhona. But la awumukelanga. You are not welcome. Awumukelekanga la. Nikhona bazalwane? Because you understand yourself ukuthi wena wenziwa waba ngaphezu komnqobi. Now lithini ke leli verse esifunde kulo? Lithi 1 onqobayo ngiyakumenza abe yinsika ethempelini likaNkuluNkulu. Nikhona bazalwane? Uyoba yinsika kuphi? Ngamanye amazwi uNkulunkulu uthi ehlele emazulwini abe proud ngawe. Athi I've got a pillar. I don't care. Bazamhleba but I know this one. He will never reject me. Hayi bazam bazamnyifiza bazamnyathela amakhona but I know this one. In my house I have a pillar. Bazahamba bafuna ukuhamba but I know this one. He will never go anywhere. And this one ngimenza uba yinsika. Nikhona bazalwane? And nasuyinsika kahle bo understand. Emama uyothandaza uphume esimeni nawuqeda uphuma ungena kwesinye. Uphinde uphume kwesinye uphinde ungene kwesinye because you are the pillar in the house of the Lord. You are something that is unshakable. You are something that is unmovable. You are something that is untouchable. Hayi uNkulunkulu mina usangiphi break. Ngangena ngaphuma. Ngangena ngaphuma, ngangena ngaphuma uNkulunkulu ngathi mina awusangibhekanga ngakimi. You are the pillar in the house of the Lord. Walk like a pillar. Nikhona bazalwane? Uma isikhathi sokukhala sifika, ngena ekamereni lakho ukhale. Uthi baba, yimi lo sengizile phambi kobuso bakho. Yizwi izwi lami, yizwi ikhalo zami, yizwi inhlungu yami, yizwi ukuthwala kwami. Thula imithwalo phezu kwami, thula kunzima phezu kwami, xosha isitha phezu kwami. Hallelujah. Master Jesus. Nikhona bazalwane? Hallelujah. Nase uqedile ukukhala, ngena eshaweni ugeze. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ungahlali ngamaphijama. Ngena eshaweni wenze njani? Ugeze. Na uhlala phambi kwalesibuku ubone ukuthi hey. Ngazathi inkinga sezingenza ngathi ngiyatsufala nyana. Zama zama uthi powder nyana. Uthi Jesu inkosi uyaphila inguna phakathi. Nanginawe ngiphelele. Uyikho konke empilweni yami. UJehova umalusi wami. Nanginawe ngiyikwesela lutho. Uyisisekelo sempilo yami. Angisabi lutho. Baba ngiyabonga ukuthi naphakathi kwesimo engikusona ukhona. Hallelujah. Nawuvela phakathi kwabantu awuletha usizi. Nabathi kunjani? Batshela ukuthi siyaphila. Batshela ukuthi sinjani? Siyaphila. Nikhona abazalwane. Angiyawathanda amaZulu nababingelela bathi ngikhona. Yebo ameva khona kodwa nami ngikhona. Yebo izimpi ikhona kodwa nami ngikhona. Yebo umlilo ukhona kodwa nami ngikhona. Sikhona. Asindawo. Ngoba we are the pillars in the house of the Lord. We are the pillars embusweni kaNkuluNkulu. Nikhona bazalwane. We know ourselves. Uyabona na usuzazi ukuthi uyiphile endlini kaNkuluNkulu. Fana noma uSathane esekunyenyezela athi lova namhlanje kuyabantu. Uthi uNkulunkulu wami kazi nangalova mina. Lo mthandazo engiwuthandazayo uyothandazwa ubani namhlanje. Kuyabanda noma kubandi ngiyakhona because I am a pillar in the house of the Lord.